sengisho ukuthi awufuna aqashe Samuel kungcono megcina hlabini ngeke indodakazi yakho indodakazi yami le engimsola ukuthi ulala nayo ngize lana ngoba ngizocela isixazululo ukuthi ngempela ngezinto noma ngikhipha ingane yami iyoqasha yona ngoba ngeke ngikwazi ukuhlukana naye ngiyamthanda ingakho ngize la. South Africa bafo wena uthini wena utsakuphuma ingane yakhe? Hayi mina ngilinde kuyisinqumo esithini. Kodwa nje ukuthi kuphuma ingane angiboni kuyisixazululo esi-right. Ngoba ufuna ukusilala sobabili. Ila usuyizwe kahle. Ikuphi engakwenzi kahle mina okwenziwa ingane yami? Yini bafo ayenza wrong mama? Angazi ukuthi uyabona nje lento enikhuluma ngayo angiyazi ngempela. Intsha nje kimi intsha. Awuyazi wena yonke lento awukekho ukiwalala nayo. Angiyazi. Njengoba ngithatha transport kuphela ebusuku abasebenza awulali nabo. Lutho mfethu angazi. Wawuyibukela nje iBlue Movies kuphela nendodazi yakhe akwazi wenze lutho. Ibuke wadlula nje abantu kubethi shazi ku TV. Hayibo Advert. Angazi noma mina sengiphatha ama remote inkinga yakho yilokho ukuthi uyaphika. Ngicela uvume yonke urongo wenzayo ngoba manje la sizoxazulula inkinga. Isithi uyahamba uyoqasha uyanishiya nendodakazi yakho. Angeke ngikwazi ukuhlala ngaphandle kwakhe ingakho ngize la ngifuna sizocela usizo. Okay wena hamba naye kuyoqasha naye kusandodakazi yakho kwakho. Nalokho ngenzeka sambe siyokuhlala kwenye indawo isali indodakazi yami. Ngizoba nenkinga nalokho ngoba usuyizwile. Bafuna ivakashele indodakazi. Hawu okay. Hayi kulungile. Why ungavela usale nendodakazi ongcono ngimane ngihambe? Uyakwazi kahle kwamtoti lokho ukuthi kuningi kabe sesikuhlanganise nawe. Ngeke sikwazi. Bese wena uma ukuthi ufuna ukuhlukana nami kusho ukuthi vele lento lezi zinto zenza uzenziswa inhloso ukulala nalamantombazana. Inanga ke mama indodakazi yakho? Indodakazi yami ina 29. 29 bafo 30 something. Yeah. Wena 40 something. Kunjalo kodwa ke alinaminyaka ke vele uthando nawe uyazi. Yeah, alinaminyaka mama. Alinaminyaka. Usungangitshela ukuthi ngizohlala phi ke uvela ubani uzothola umqasho noma awuthola umqasho mama? Ngeke aphume ngeke siyeke ukuhlala ndawonye. Kuphela mina ngizosolva indaba yendodakazi yami. Cha mama ungaxoshi indodakazi kodwa. Ngeke ngiyixoshe kodwa soxoxa kodwa ngeke sihlale ndawonye kodwa ngeke futhi ukuhlala naye. Naye uyazi ukuthi ngeke akwazi ukuhlala ngaphandle kwami. Manje uqasha nobabili nishiya ingane ngokuthula. Angazi ke mayivakashela. Ngoba ngakwenza lokho ngoba hayi uyaphuma shame uyaphuma. Uyamthanda? Ngiyamthanda uyazi ingakho ngila. Yeah ngiyamthanda. Ngempela. Ukukhohlakala. Hayi leyo nto ke ngingayazi ke. Leyo South Africa yonke siyanithanda kakhulu la nikhona nibalekile emhlabeni kunzima yabona ngempela. Mina ngikhathele. Kodwa angifuni manje ngizwe kuthiwa sikhona sekwenzekile okunye. Amakhamera ahleze khona hlezi sikhona nethimba lami. Mfethu uyiphathe kahle. Mfethu ungabadophi bonke ngabe yami. Hayi khuleka bafu. Emsebenzini mama uzoyenza kanjani? Uzosahlehla kancane kumanage? Ngeke ngimhlehlise yena uzoqhubeka nomsebenzi kodwa yena ila izokhombisa khona ungithanda kangakanani. Ufanele silalelane. Mengithi into angiyifuna emsebenzini ayiyeke. South Africa siyamthanda. Siyabonga.